kusona leso simo yabona ukudlula kwisimo is part of ukuthi umuntu athi cha bengirong ngiyaxolisa. Okay, if ningakadluli kuleso simo then akulula ukuthi umuntu avele avula amagate. If kuukuthi kunezimo zengxabano ningadlulile kuzona kunesimo sokuthi naye akakaxoli kahle ngendlela kodwa uyabona ngesikhathi sekuthiwa khonto kade yenzekile kwakhona ufikayo seyaxolisa yabona lokho kuxolisa kukodwa kukhikha kufake ku drive again leya hormone engithemina yini oxytocin le yenza ukuthi ke manje angathi umfuna eduze manje angathi ngabonda isekwenza ukuthi umhalele even more. Kunenye chemical futhi umzimba wakho ikhipha kuthiwa i-vasopressin eyenza more ube nanesikhwele kind of ube protective ngaye lo muntu ngesikhathi nilalana. So uyabona ngaleso sikhathi ke leso usuke ke somfuna even more uma denixabene suvuka manje nayo isikhwele sakhe sokuthi somfuna more kakhulu. So ngicina nomdavazo wenu usuba strong kakhulu ngaleso sikhathi ngoba kusuke kuyini not because ngithi u strong mhlawumbe igama strongly wrong kodwa kusuke ukuthi imizwa isuke kade kunemizwa eminingi phela uyabona kubudlelwane isikhathi esiningi kuyimizwa either leyo mizwa iphezulu noma iphansi kodwa kuyimizwa. So usuke kade iphuma kule mizwa mhlambe kade imphethe kabi manje usimvile eminingi futhi manje imizwa emnandi emihle. So nithi mase nidavazana lapho lo mdavazo ube umdavazo engasho ukuthi uyashisa. Alright, but ngibawonisha abantu ukuthi ningajwayeli lokho ukuthi umdavazo kuyiwona omnandi lekhaya kuzoba yilo after ingxabano because nomzimba uzojwayela. Okay, kube nomkhokha ukuthi njalo kufanele nize niqabane nina kuze nithokoze futhi nokufika kulelo button le. Why yini engalekelela wesilisa ukuze akwazi ukuyibamba iG-spot yalo wesifazane alo asuke ethandana naye ngoba mangikhumbula kahle sekhuluma esikhathini esibambile bahlukene abantu khona omunye umuntu njobushilo khona omunye umuntu okuthokozelayo ukuthi athinte amabele khona okuthanda ukuthinta amabele kukhona futhi sensitive ukuthi idlale ngobhonjiswana. Look, lento kuthiwa iG-spot akusona isport njalo kuyindaweni enkulu kabi nje ngaphakathi enkomeni kumuntu wesifazane odongeni and akuwona wonke futhi umuntu wesifazane obuzwa lobumnandi kodwa leyo ndawo iba mnandi ngaphakathi kuyena ngoba kusuke kuyingemuva umhlane kabhontshisi. So meaning indawo kuyiyona kumuntu wesifazane ngampela enemizwa kakhulu ubhontshisi either engaphandle ubhontshisi noma uma ungena ngaphakathi ungena kumhlani wakhe kulolo donga ke lolo umhlani wabhontshisi melithintekile ilona eliba nemizwa kodwa ke abafana abantu besifazane omunye nangale kwaloko uthi umthinte kulolo donga if kuukuthi umuntu wesilisa nje ophiwe if omunye ubuzo bomnandi ngesikhathi uthinta umlomo wesibeletho so ungena ngaphakathi uyothinta umlomo wesibeletho sakhe omunye futhi uyakuzwa ubumnandi ngokuthi umthinte kuleyo ndawo leyo. Okay, but iadvice yami ukuthi kakhulu more than anything ukuthi musukuqagela uwedwa khuluma naye ngoba ukuxoxisana nomuntu wakho wesifazane konokubalekile ukuthi asho ukuthi kuphi lokumnandi khona ungazitsheli ukuthi if ethulile uyakuhlonipha kumnandi ngoba ungathola uthule nje ngempela ngoba akezwe lutho and uthule ngempela ngoba uyasaba nokukutshela ukuthi akezwe lutho. So wena yithi noma nenza ukuxoxa naye ukuthi ku right la even from the time you foreplay nje kumnandi lokho uyakuthanda lokho niqhubeka naye umuntu wesifazane akakwazi ukuthi avuleleke asho ukuthi qhubeka softer yehlisa qinisa okusho ukuthi dokotela kubalekile ukuthi naye lo wesifazane awazi umzimba azazi yena nayo leyo kuzazi inako ukuthi sikhulume ulimi lokuthi kuthiwa khona uDJ oshuthi kunako ukuyidlala-dlalisa lwesifazane. Okay, ukuyidlala-dlalisa ke iko lokhu okugcina kubizwa masturbate ijwabu maye ejwayele ukwenza yona kusho ukuthi useyazi ukuthi kahle kahle ugcina ethinte kuphi yena bese fika akuyidalini inkinga ke leyo
phakathi kokuxoxa ke dokotela uyabona angithi ujwayele ukuyi-DJ yena lokuchiki lapho lethinda khona bese ezoyixoxana lwayexoxa naye bese iqala vele leyo confusion yokuthi lo wesilisa usena kwevele ukuthi njoba sikhuluma kanje efuna ukwenza kanje ngoba inako ukuthi laba besilisa bangafuni kube ngathi khona lento engathi kulawulwa mase kuzocansini yazi okuyinto wrong kakhulu leyo. Number one, umuntu wesifazane khona kade ngimtshela namhlanje besamncane nje ngithi as abantu besifazane nenza into wrong kade ngimtshela yena yokuthi wenza ngathi umdavazo nokulala kwakho wenzela umuntu wesilisa kanti kumele wenzele wena enjoyment yakho ungale uthi uma unayo ucabanga ukuthi uyangenjoy kumnandi kuyena uzwani wena uzwani ngomzimba wakho into ebalekile leyo. So yiyo leyo nto eyenza nomuntu wesilisa again umphakathi yenza ukuthi umuntu wesilisa azi ukuthi umsebenzi wakhe ukuthi athokozise umuntu wesifazane. So if umuntu wesifazane ethokozile then akushuthi ngindoda, if umuntu wesifazane engathokozile kushuthi lokho ngiyazijaja mina. Kanti naye lo muntu wesifazane une responsibility yokuthi naye enjoy ngomzimba wakhe, but umzimba wakhe umuntu wesifazane akulona ijoko lakho 1 kodwa 2 akusho ukuthi yena into ayizwayo ngomzimba yakhe kungaye naye and naye kumele enjoy ngomzimba wakhe. Futhi wena vuma if yena ekutshela ukuthi kumnandi la akumnandi la ngifisa ukuthi ngoba if ubonisa wena ukuthi lonto uyayixwaya awuyithandi uzothula wena kuwena uzothula kuwena ngoba uyabona ukuthi lento iyasixabanisa angivele ngithule. So ke manje uyabona ukuthi wena uzothulele nayo lele nesidindi esifisa okunye mhlambe lento esiyifisayo ngempela into akadlula kuyona kwenye indawo angabe wena musu kuba nesikhwele uzitshela ukuthi akushuthi lento into awuyenza nobani menze kuzanele nawe ngoba nawe khona wakufundisa uzofundisa uba awutheshone ngapha dokotela masibuya sikwela ke mlalelo leKhozi FM sizokunikeza nawe ithuba lokuthi ukwazi ukuzela nokuphawula kudokotela bukhoma inombolo yethu ilula kakhulu ithi 08600243 kulona Khozi olumaphiko leKhozi olumaphiko selawini nodokotela nomcebo Mthemba kulona ke Khozi FM sikunikeza ithuba njengamanje ukuthi ukwazi ukungena ngokubuza imibuzo inombolo yethu ilula kakhulu 08600243 kulona Khozi FM. Cha dokotela asibathathe la sibone ukuthi asingeke batholeni ababili abathathu usakaza uKhozi FM sawubona sikhona kunjani bese indoda isichamile wena uchamile kodwa awazange ukuthi ubani uchamile phakathi kwenu nobabili. Ngifuna ukwazi lokho ukuthi mhlawumbe kuyenzeka yini ukuthi mhlawumbe sichame sobabili kodwa awuzwanga ukuthi uchame nini mhlawumbe uchame indoda noma kuchame wena. Ngicela ukukubuza sithandwa sami kuwena yini ukuchama? Angiva manje njengoba uthi awazi ukuthi kusuke kuchame yena noma kuchame wena yini lokukhuluma ngayo yini kuwena ukuchama? Ukuthi ngicile ngalendlela ukuthi ngijabulile manje. Okay manje ngiyakuthanda ukuthi uphendule kanjalo sithandwa sami ukuthi wena ufile ukuthi ujabulile yini. So ke manje yini ezokwenza ukuthi ungazi ukuthi uyafila ukuthi ujabulile yini? Noma ukuzizwa ngaphansi ukuthi ngiyeza ukuthi iqhamile kodwa wena mhlawumbe ube nalokho ukuthi mhlawumbe yena akajabulanga kafika ngazizeke wena usukufikile kodwa manje ungazi ukuthi yena ufikile yini. Okay, all right babe. So wena iwari yakho ukuthi usuke uMr ejabulile yini even though wena uyazazi ukuthi ujabulile. Yes. So uyaza ngithi ukuthi umuntu wesilisa if efika kuvuthondaba kunoketshezi lwamafinyila alikhiphayo. Uyakwazi lokho. So enye yezinto leyo engathi physical sign ento ongayibona ukuthi khona into ayikhiphile wayikhiphela ngaphakathi kwena. Okay?
unless kwawena ulo muntu wesifazane othi if efika kuvuthondaba nawe ukhiphe uketshezi thizeni, kodwa ke olwakho alifani, even if uyalikhipha lolo ketshezi